Hhayi, igama lami nginguNompumelelo Zungu. Ngiyokuhlala ngikwaMashu, kodwa ngokukhula kwami ngisemncane ngikhulele ePhoenix, e-Unit 4. Ngafunda eStonebridge Primary School. Ngaqeda e-primary ngaya ePhoenix High. Ngithe ngise-Phoenix High ka-grade 10 ngahlangana nomunye ubhuti. Wathi uyangithanda, uyafisa ukuthi sishade. So ngesimo sokuthi ngangihlolwa-ke mina, ngikhule ngumntwana ohlolwayo. Ngamtshela ukuthi uma ungidinga kungakuhle ukuthi ungilobole, ungicele ekhaya size sishade, uzongilinda na ukuthi ngoba angifuni ukushada sengasayona intombi nokushada senginomntwana, angikuthandi lokho. Amaphupho ami ayemahle ngaye, ngangifisa konke okuhle. Kuthe ekuhambeni kwesikhathi waqhubeka ubhuti wangilobola sengika-grade 11. Kuthe mese ngika-grade 11 wafika ekhaya ezocela kwalotshola u-grade 12 wami. Sahamba sahlanganisa, mese sihlanganisile salinda-ke ukuthi usuku lomshado lizoba nini. Ngenxa yey'ngqinamba yokuthi wayengasebenzi yena, umsebenzi wawumuhle. Kwakuwumsebenzi nje okwenza ukuthi akwazi ukuthi aphile naye. Angifuni ukuqamba amanga, wayengithanda, engisaphotha, engithengela izinto zokugcoba, kodwa nje ukuhlangana yayingakhulumi ngoba naye wawumntwana okholwayo nami ngikholwa. Osakholwa namanje nami ngisakholwa. So ekuhambeni kwesikhathi laze lafika ilanga lomshado. Hhayi, kwajatshulwa kwakuhle ekhaya, ngashada ngiphelele. Ngafika emshadweni. Hhayi, kuqala u-1 month wami ngisashadile wawu-right, 2nd month wa-right. Hhayi, kwafika-ke le part yokuthi umakoti uphindela ekhaya useyophuca. Ngahamba ngaphindela ekhaya, ngafika ekhaya ngaphuca. Ngithe ngakaphindeli emumva nombondo, kwase kuyashona ekhaya. Ngase ngiyafona ngamchazela ukuthi sekudlule omunye wezihlobo sami, ngingakwazi yini ukuthi ngiye emngcwabeni? Wathi cha. Uthe kusuka lapho ngaphatheka kabi, ngaya-ke ngenxa yokuthi mina ngicabangela umndeni ukuthi bazothini. Kwangcwatshwa, wangifonela wathi kanti ubuya nini ngoba phela bengikunike u-1 week ukuthi phinde nibuye nize ekhaya nombono. Ngamtshela ngathi hhayi siyeza. Hhayi nangempela ngaphindela emumva. Bengihlala emakhaya yena ehlala ngapha eThekwini. Hhayi, ngesimo ngibona ukuthi hhayi kunzima. Imali anginika yona incane, ayinele ukuthi ngingakwazi ukuthi ngithenge ukudla. Ngacela kuyena ukuthi cha, ngoba ngicela ukuthi nami ngibe umuntu ozothola amatoho ngikwazi ukuthi ngikulekelele. Hhayi, waqala wathi hhayi usazokhuluma nabomndeni. Hhayi, nangenhlanhla-ke bavuma. Hhayi, nangempela ngaphindela ngayohlala naye. Sahlala nje, kanti ngihleli naye nje futhi ngikhulelwe, ngingakazi ukuthi ngikhulelwe. Hhayi, ngasola ukuthi hhayi ngathi khona into engahambi kahle kumina, ngiyagula. Ngaya kudokotela washo ukuthi ngikhulelwe. Ngabuyela ekhaya ngamtshela, hhayi kwajabula kwakuhle. Ngesimo sempilo ngaqala ngathi ake ngisevele ingane yami ngithenge iy'mpahla. Khona mekuthi menemali, mefika isikhathi sengane sithenge lezo zinto ey'ncane. Ngathenga yonke into yomntwana. Yafika, lwafika usuku lengane ngabeletha, ngingakayikhiphi iy'mpahla zonke lezi engangiy'thengile. Ngabeletha, hhayi kwasho ukuthi iy'mpahla azikho ey'khona ey'sendlini. Umama wahamba wayoy'thenga, kwawuyena ofikayo ezongilanda. Ngahamba ngaya ekhaya, ngahlala noma ngoba umntwana wayesamncane plus nami ngingakazi ngendaba yengane ukuthi ingane iphathwa kanjani. Ngithe ngisahleli nje inyanga eyodwa wabe esebuza ukuthi ingane iya nini ekhaya. Ngabe sengiyasho ukuthi hhayi sizoya mesethi ukukhula kancane ingane emakhaya. Hhayi, yakhula ingane, ngahamba ngayo emakhaya, ngabuya ngeza emsebenzini.
ngibuya nayo ingane njalo. Ngase ngitholele umuntu ozoyigada, ngaqhubeka ngayo ematohweni. Hhayi wa-right-ke, sa-right nje. Ngithe seku-2005 ngaphinde ngakhulelwa. Kade ngikhulela ngo-2004, ngakhulelwa ngo-2005. Hhayi, nganganaka, ngayitshela nje ukuthi hhayi ama-mood swings ami ayay'shintshela nje, hhayi. Ufika u-4 months, hhayi ngizwa ukuthi khona lento engisindayo esweni but angiyizwa ukuthi yini kahle. Futhi ngingay'tsheli ngoba phela ngibuka ukuthi lo munye usamncane akukwazi ukuthi lo sengabe useyalanya. Hhayi, ngihambe ngiye kudokotela. Udokotela naye abe nakho lokho ukuthi isisu sakho sithambile, it's like a sponge. Ngithi angazi. Bese sasenze i-pregnancy test, ayenze angise kwi-scan ngithole ukuthi ngikhulelwe. Ngibuye ngimxoxele ukuthi hayibo, nakhu sekuthiwa ngikhulelwe. Athi hayibo, ingane ingaka. Hhayi, sihlale. Hhayi, kwathi ngelinye ilanga ngangibuya emsebenzini, ngimthola esangweni, khona omunye usisi akhuluma naye. Ngithi mase ngifika eduze, inkulumo iphele. Hawu, nginganaki ngitshe hhayi shuthi bevele beqedile. Angene endlini. Hhayi, ngiqhubeke nezinto engizenzayo. Ngiphinde futhi ngiphumele emnyango. Kuthe mengiphumela emnyango, ngiyambona lo sisi umile ubuka ngala. Hhayi, nginganaki ngiqhubeke ne-washing yey'ngane ngoba kade ngilanda e-creche, isibuyile e-creche. Ngineke iy'mpahla, ngiqhubeke ngihlale endlini ngiy'hlalele nje. Hhayi, balokhe beyenza le nto, nginganaki. Hhayi, ngilokhe ngibuza yini kanti sekwenze njani manje? Yini le nto le? Athi hhayi khona ama-Tipex awadayisayo awe-B_P. Njengoba ngihlala ngijuluka ngitshela ukuthi angangisiza. Hhayi, isikhathi sambi. Uthe sengina-6 months awugcwele sengiya ku-7 months. Ngibuya emsebenzini. Hhayi, ngimbuze, kwenzakalani ngalo sisi na? Engithi mengiqhamuka ziphele iy'nkulumo. Athi hhayi, ngithathela phezulu. Ngizwe nami sengidinwa, ngibe nalowo moya ngikhuphuka umoya. Hhayi, sixabane, a-decide ukungishaya. Lapho ngigqoke ipitikoti neshethi ngaphezulu, ngase ngilungisela kona ukulala. Kuthe mengilala, hhayi athi nawe ukhulumela amazwi ade uwasha njengoba ukhuluma kanje kumina. Kungo-9, sigcine sixabane silwa. Mesilwa ngibona ukuthi uyangishaya, hawu uyangishaya. Hhayi, lapha akasacabangeli ukuthi ngikhulelwe. Hhayi, nami ngiphindisele ngokudinwayo. Hhayi, ngiphindisele nami ngisho ukumbamba impela ngiqinise nami isandla. Athi uthi ngilwe impahla zilimale endlini. Ngithathe itshela lisemnyango, ngangithi ngimqeda ngalo-ke, avala isicabha. Mevala isicabha, mephuma, avesane aphume nesagila, agijime, engihupha. Ngibale ngize ngiyofika e-police steshi. Mengithi ngiyaqhamuka e-police steshi, nangu naye useharisha imoto. Hhayi, ngivela ngingene phakathi ngithi hhayi uyangishaya. Hawu, amaphoyisa axakeke, hawu sekwenze njani naye? Ngibika udaba ukuthi hhayi siphazamisene endlini. Qhamukeni iphoyisa lisibeke ngaphandle ukuthi ake sikhulume udaba lethu. Hhayi, ngisho-ke athi hhayi kungcono ukuthi nithi ukuxoxa ngoba njengoba ekushaya nje, njengoba uchaza usukhulelwe, icala elibomvu. Hhayi, nangempela sikhulume sixolelane, ngihambe ngiyolala. Kuphele about 3 days ngisikwa. Hhayi, ngizwe ukuthi hhayi ngathi ngiyasikwa-ke manje. Hhayi, ngihambe ngenze into zami kodwa ngibuye ngithi hhayi ngeke kusa-early, ngenze into zami emini bese ngihamba ngiye esibhedlela. Mengifika esibhedlela ngibelethe ingane yentombazane. Ngenxa yokuthi ngibalethe isikhathi kusa-early, ngahlala inyanga khona esibhedlela ngilinde ingane ukuthi ize ibe fit enough ukuthi ngingakwazi ukuthi ngiy'phathele yona. Hhayi, ngibuye ngize ekhaya axolise, azame ngakho konke okuveza ukuthi uyaxolisa. Hhayi, ngihlala. It was 2005, 2006. Hhayi, kube right nje. Hhayi, zonke izinto zibe fine. Akekho owayephazamisa omunye. Asiqhubeke nempilo. 2007 ngikhulelwe ingane yomfana.
Then uthe mese ngikhulelwe kwaba right futhi umntwana wazaleka, unfortunately-ke wadlula, wagula nje washona. Khona futhi into eyangiphathe kabuhlungu umntanami eshonile, umuntu sakutshela inyanga washona ngo-31 October. Siholile sobabili. Wathi nje imali akanayo ukufihla umntwana, kodwa umntwana uyamdinga ukuthi abe semakhaya. Ngoba wonke umuntu wakubo ungcwatshelwe emakhaya. Ngibuka ukuthi anginayo imali, sizokwenzenjani? Hhayi, ngithi okay, kuhlangane umndeni, kukhulunywe lento, babuze ama-plans akhe athini, athi hhayi, ngicabanga ukuthi umntwana uzomgona, so-organise imoto, siyombeka emakhaya. Ngikhulume-ke mina noma ngithi hayibo nasi isimanga la. Nakuzothiwa ngizogona umntwana esengasekho, ngivele ingane yami ngiyikhalele ukuthi ayisekho emhlabeni, ngizokwenza kanjani ngiphathe umntwana ongasekho? Hhayi nayakhuza babazi, hhayi. Bese ngikhumbula ukuthi kwakukhona umasingcwabisane engangiwujoyinile early, ngihamba ngiyobheka kuwona. Ngenhlanhla-ke ayekhona lawo masentshana abanginika wona. Samhambisa umntwana wangcwatshwa emakhaya, ngabuya ngazohlala. Naleyo nhliziyo ebuhlungu, ayiqhubeka. Ngenxa yokuthi la sasihlala khona asiphathekanga kahle, siyashifta simuva eduze kwasekhaya. Ngaleso sikhathi sasihlala eZwelisha. Hhayi sabuyela sohlala ngasekhaya. Hhayi mesihlala ekhaya ngiphindele emsebenzini bazama ukuthi hhayi bangikhamfathe, ukuthi ngibe right, ngaphindela emsebenzini ngasebenza. While ngisebenza ngathola futhi ingane yomfana 2008 August. Hhayi, ngase ngicabanga ukuthi okay, shuthi uNkulunkulu ungiphe yona, ureplace le ehambeni. Sa-right. Naye wathola wayesengasasebenzi la wayesebenza khona, wathola umsebenzi omunye wokuhlala. Ezohlala ngaphakathi agade indawo yomlungu, kube yena nje ubheka zonke izinto ngoba umlungu wayehlala phesheya. Kube right, first month ayilethe imali, sengizobeletha. Hhayi ngibuze ukuthi hayibo ndoda, angiboni iy'mpahla zengane, senze njani mekunje ngoba phela ingane izozala? Athi hhayi sobona vele isikhathi sisakhona. Ngithi mina ngiyasaba indaba yesikhathi sikhona ngoba anytime. Ngibuka ukuthi okay, it's fine. Angibe ngibeke imali ya-driver wemoto ozongilanda ney'mpahla ezingatheni-ke. Hhayi, qhubeka isikhathi ngihambe. Hambe, sifike isikhathi sokubeletha. Hhayi ngibelethe, u-driver angilande ngesibhedlela, ngibuye ngimfonele ngimtshela hhayi sengibelethile ingane yomfana kube right. Sahamba isikhathi. Abuyele back-ke ku-square one ukwenza izinto zakhe ezi-snacks. Friday athi uyobona uma wakhe, kunabafowabo abambizile kaMasho. Nje izinto hhayi, nginganaki-ke vele phela. Umuntu wasemakhaya, abantu uma ngabe khona ufikile wakubo uyathanda ukumbona. Hhayi kuthi ngelinye ilanga ngisamile nje emsebenzini ngimtshela ukuthi amanabukeni engane anginawo. Athi anginamali mina, ayizibonele nawe. Ngithi mina hhayi ngeke ngikwazi ukuthi ngiyibonele emanabukenini engane. Hhayi isikhathi. Hhayi ngiphinde futhi ngimcele hhayi bo imali yamanabukeni. Athi akanayo ngiyibonele beshiwe. Hhayi ngithi mina uyasebenza, awungithengeli lutho, mina ngiyazibheka kuzo zonke izinto fanele ngiy'mele. Athi vele abafazi bayay'mela la emnyango. Hawu, all-right bayay'mela. Kusho ukuthi lo msebenzi awuphiwe wona bakini ngiyafisa nokuthi uphele indlela engangidinwe ngayo. Hhayi wahamba izulu lalinetha, ngathi kuwoba uNkulunkulu akekho uma ngabe wena uzophela isonto usasebenza. Hhayi ahamba. Isikhathi siqhubeke ngiyambona uyaqhamuka ngabo-11, hhayi baxabene nomlungu uthe akahamba ekhaya. Angifuni ukuqamba amanga ngoba buhlungu ngathi ngikhulume into ebuhlungu kanje kase kuyenzeka. Athi-ke hhayi shuthi kuhambe njengamazwi akho, kodwa ngizobona ukuthi uzomisa kanjani, athi uzoyisebenzisa umsebenzi. Hhayi nangempela azame adayise. Hhayi nami emsebenzini kwase kungasahambi kahle.
hhayi sadilizwa emsebenzini ngahlala ekhaya. Ngithe uma ngihlala ekhaya, ayi ngacabanga nami ukuthi ayingcono ngidayise. Ngadayisa, ngaqhubeka. Kodwa uma ngabe-ke into la yaqala khona ukushuba, uma eyahamba, kwakukhona intombazane ehlala ngehlasekhaya. Uma ekaphuma iyalandela, noma yona uma ike yaphuma nayo yalandela. Hhayi ngigcine sengiyibuza-ke le nto ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uma ngabe ngiyazi nje uma usuzoqhamuka, kuzoqala kuqhamuke le ntombazane bese uyaqhamuka. Noma kuqhamuke wena uzobe sekuqhamuka nentombazane. Hhayi shuthi siyahlanganisa, siyashayisana, siyabuyisana, hhayi. Ngesimo-ke sokuthi bese ku-decide ukuthi uzohamba ayolima nomunye umngani wakhe. Uyacela nami ukuthi ngimfake isandla. Hhayi, bese ngiyavuma ngithi hhayi ayikho inkinga ngizoya nje uma ngabe ngithola isikhathi. 2009 ngathola ingane yomfana futhi. Iy'ngane zami zaba u-4. Ngisanda kubeletha, hhayi athene angihambe ngiyolima. Ushilo uthi angihambe ngiyolima mina angifuni ukwenza lutho. Hawu, ngizokwenza njani uma amandla angabi nawo? Ingane ungayisa la e-creche la ojwayele ukubeka khona, ubahambise. Hhayi, ngibike kumama ukuthi hayibo nakhu kuthiwa ngihambe ngiyolima. Ayi ma ukhuze ibhatata, hhayi. Ngeke ukwazi ukulima unje. Hhayi bezomtshela ukuthi hhayi ngeke ukwazi ingane isancane athi ayene mina ngihlulwa kuyimanje angiwuhlubanga ubhontshisi lo ayebuye nawo uze wabuna ngibunisa imbewu yakhe kabhontshisi yena ayikho nje into enhle engiyenzayo. Hhayi ngithule, ngivale umlomo wami, ngibone ukuthi hhayi ngathi akuhambi nje kahle la. Hhayi isikhathi siqhubeke, kuthi ngenye imini sihleli nje, ayisibange le ndaba yentombazane siphinde silwe. Ayi ngibone ukuthi ngoba angivamile mesilwa ngimphindisele, hhayi ngiphindisele, kanti ngizophindisela alimale. Wafonela ifemeli yabo bonke abakubo. Hhayi wafonela noma ambuza umenzeni ngoba akuyena umuntu odinwa ngaleyo ndlela. Hhayi asho ukuthi mina nje fanele ngiphindele ngekhaya ngiyohlawula ukuthi ngimbeke isandla, indoda ayibeke isandla. Hhayi ngivala umlomo. Kuthi ekuseni ngabona ngoma wakhe eqhamuka ezokhuza umsindo. Hhayi angene ahlale phansi abingelele. Athi ninjani ngane yami, ngibone ukuthi ngizwe le nto eniyizwile sengithi ake ngivele ngoba ngikhona. Hhayi ngithule, ngithi wena zingaki izinto ezike zenzeka ungaqhamuki. Usuzoqhamuka kule ngoba yini? Ngoba nakhu kuma wakho kuwumntanakho wena awusiyena umama. Umama akenzi kanje. Umama uqhamuka ekuqaleni kwendaba. Ngoba nakhu sekushawa indodana ngathi ngicela ungihambele. Ngathi ngicela ungiphumele nje endlini yami ungisize, hhayi waphuma wahamba. Nakhona ukukhuluma kanjalo kwangilethela ubutha kwifemeli ukuthi angihloniphi, xosha umamezala. Kodwa ngesimo nangenhliziyo eyayingiphethe kwakumele ngimxoshe ngoba akekho umzali uma ngabe like menishadile, ngikholelwa mina ukuthi uma nishadile niwu-2, ifemeli yakumamfana usuke emndenini wakho usuyoqala ifemeli entsha. Uyingane yakhona, awuthathi isayidi, uba umama uba umzali waleyo ngane, ubasole bobabili. Hhayi ukuthi uzofika ngoba nakhu sekulimele yakho indodana usuyafika wena. Usuzolwa, usuzombeka umntwana wabantu amabala. Hhayi kwahamba-ke isikhathi, hhayi kuthe uma kuhamba isikhathi iy'ngane sey'khulile, ngenxa yokuthi isimo senhlalo sasingesihle, ngase ngidisayide ukuthi hhayi kungcono ngiphume ngimdedele. Sihlukane nje straight, sahlukana. Nakhona angicabangi ukuthi uma umakoti uhambe emzini ngoba khona ifemeli nje ingathula nje kanjalo uhambile. Akekho noyedwa okwafika, bonke babengibuza emgaqweni sikwenzakaleni. Akekho noyedwa okwathi nje hhayi mntanami kwenzakaleni, woza. So empilweni-ke kumele ukuthi ni-advise-ane nje umshado. Uma uqala umshado sengathi ningaya kwi-counselling noma niba ney'nkinga nibeke i-counselling.
ungavesane nje ube ingane ezoba wedwa. Kube khona umuntu okwi-relationship kodwa azizwe engathi akekho kuleyo relationship, uyena yedwa othandayo, uyena yedwa okufanele enze izinto. But-ke akwenzekalanga kowami umshado lapho. Plus-ke hhayi angifisi-ke nanokuphindela emuva. Hhayi, angicabangi. Ukuphindela emuva cha cha cha. Ngcono njengoba ngihleli kanje, ngiy'hlalele nje, ngi-right la ngikhona.